Ngithi ake ngivume namanje khona ushintsho engilibonayo impela, ngiyezwa noma ngikhona lapha ekamereni ukuthi hhayi kuyasebenzeka impela, kuyaphusheka, hhayi khona ushintsho ngampela. Yabo le nduku kamkhulu, le nduku kamkhulu hhayi iyasebenza, iyasebenza. Into engizoyicela-ke, ngizozama ukuthi ngiphushe leli thousand leli elisele ngipowisha lona, khona ngizokwazi ukuthi ngiphinde ngithathe enye ngokuthi ukuthi ngiyiluleke kakhulu, ngoba ngiyayibona ayilulekile yona, kodwa hhayi ngale ndlela kade ngiyifuna yona. Kwenzakalile, kodwa hhayi ngale ndlela kade ngiyifuna. Kona iyabonakala isebenzile yona, iyasebenza impela. Ingakho nje ngisho ukuthi hhayi ake ngithi ngiphusha leli thousand, ngizoliphusha leli thousand, then mase ngifuna enye-ke futhi khona maduze ngizoyithatha kuyona futhi le nyanga, khona ngizokwazi ngiyisebenzisa ngale ndlela yamkhulu, ngoba ngibona ngathi imina kade ngiyirobha. Mina ngiyisebenzise ngibuye ngime, ngibuye ngiyisebenzise ngibuye ngime. Ngiyacabanga ukuthi imina kade ngayishaya ngale ndlela umkhulu wathi ngichazela, kodwa uyishaya ekuseni, uyishaye nantambama after usugezile. Uma uqeda ukugeza uyishaye, uma uqeda ukugeza nje uyishaye nantambama, uyishaye uma uqeda ukugeza nasekuseni, uma uqeda ukugeza uyishaye. Hhayi yona ikhona, iyabonakala, iyabonakala impela. Bhuti wami, kuhamba kanjani? Hhayi no mfethu, ngiyayisebenzisa leya nto and ngiyawubona mfethu umehluko, ukhona ngempela umehluko. Ngiyabonga mfethu. Ngiyawubona. Mfana omdala, hhayi ngiyawubona nje umehluko, ngilikhipha nje ngichama ngilithintitha. Ingakho na next month uma unguwuthola upotsho ngizoqhamuka futhi yabo ngo-October, mhlawumbe phakathi nawo qhamuka futhi yabo. Sesigodlweni samkhulu-ke la sikhona la, imoto eyake yaqiniswa umkhulu yaqina yathi ngqi. Uzwa kuthiwa imoto iyaqina noma igingqika, ithi uma igingqika iqine, ithule, ithi nya, inganyakazi, ihlale phansi, ingasukumi nje emgaqweni, ihlale phansi. Sesikhuluma ngezinto ey'njenganalezo. Imoto yagingqika yarola le in 2 months back, kade igingqikile nje yarola ngomhlane. Ngisho iwindi leli, uma ungangitshengisa iscratch salo, ngingabonga. Khomba iscratch sewindi, usho ukuthi iwindi liqhekhile. Uma ungabona nje fresh, ungafunga ukuthi ibhoniwe, uyabo. Kodwa imoto erolile le eke yaginqika yalala ngomhlane yabheka phezulu, ngiyabona ukuthi njani, ngiyabo irolile le moto, ihlaba ngale phathi le, yaginqika yalala yabheka phezulu, qinile. Umuthi wokuqinisa imoto-ke lo, baba, kuyatholakala.